Xa seza la sisuka eLinda sithunywe inkosi yamakhosi uJohn uNkosazana ukuthi sobona le ndawo kwaMzazela emva koba kukhale umtshali umfundisi wakwaceza okuyena ophethe le ndawo. Seza ke angasaqhamuka ngabo ngoba samoto sayishiya phezulu ngane. Safika sayihla phezulu imoto sayishiya ngale. Sagcina ke sehla lapha singatholi ukuthi sokwehla kanjani lapha ya. Sigcina salenga kulesa siwa sagcumela phansi sasaba nomkhandla. Nabanye nomvangela umbanza. Lo seza kheli ibandla lakhe lasebumnyameni lapha ePhayindana. Sehla ke sayisabona inqiwa la kaMzazela ngale nesazwe. Lapha khona khona. Sabuya sahamba yonke indawo nazi iziba laphezulu. Kunezibe ezimbili lapha phezulu ezinkulu ezingashi noma kuthiwa kwenzekeni azishi. Kuney'ndengezi lapho uMzazela ayegcobela khona imithi yakhe ayilapha ngayo abantu ney'ntelezi ayenza ngayo abantu zikhona la. Noma ke mhlawumbe sebayithathe ezinye zazo kodwa ezinye yisekhona eziwulayini. Ngoba sathi masifika nje oshozi bafike bancinda lapho bengazazi ukuthi ngeza nini. Hhayi ushozi lo uLucky osewumfundisi manje. Kwakushozi umkhando sewashona. Hayi sahamba safike ke sabika kubaba ukuthi cha sibonile indawo inhle kakhulu njengoba nawe uyibona nje indawo sathi inhlangakazi uqobo inakho konke okungenziwa le ndawo kungakho umusi kwenze yonke into kube isentabeni ukukhululeke. Wathi mayithi ubaba kaye ayithengwe le ndawo kufuneka umlungu ithengwe indawo. Wayesethi umpanza cha uzokhuluma noReji wakwaKhumalo ngoba ethi indawo ngiyakwaKhumalo uyokhuluma noReji ingathengwe indawo ishintshwe nje. Yaphela kanjalo ke indawo njengoba isiphinde ivuka manje nje ubushembe lokho eyifunile indawo yakhe. Njengoba namhlanje sesihamba nenkosi enkulu uNyazi lwezulu eseluyihambe zonke indawo lezi ubaba mkhulu adlula kuzona. Ngoba la kwakuwumzazela la owayakhela umzazela. Ukuthi Mzazela igama lakhe. Igama lakhe engwakwaKhumalo. Yaye ngokwaKhumalo. Kwawe wayisangoma njengoba umzazela nje wayisangoma uhlala abantu abaningi kuye. Yebo ethwasisa elapha enza yonke into kodwa engabulali ngoba manje nje sekwangabekwa inkosi ke manje yakwaMthelezi ngoba le ndawo emva behambela umzazela yangena kuhulumeni wayithatha wayidayisela amabhunu yayisiba yiplaza njengoba kulinywa uGamthini bezulu yayisiba yiplaza. Into esilethe kakhulu ilana umlando wakhona ukuthi umzazela wasuka la waya eNtabamhlophe. Wasuke eNtabamhlophe waya eNtabaso esuswa uShaka la. Ngoba wathi mawuShaka bebaleka abantu lapha uShaka bese bezocasha kumzazela. Base behamba beyomhleba umzazela uShaka bathi sekukhona enye inkosi ngapha. uShaka ke wayisangoma wayembona umuntu. Wayesethi njengoba bayakuhleba. Bakuhleba kabi bathi ufuna ngobulala. Cha, suku baleke ngoba kuwe khona into enkulu ezovela. uShaka wayisangoma wathi khona into enkulu ezovela kuwe suku uyofuna enye indawo baleke siqhelelana ngoba bathi angubulale manje ngeke ngibulale mina ngoba ngiyakubona impela ke wasuka shona eNtabaso washona eNtabamhlophe wasenyukela eNtabaso cabanga ukuthi eNtabaso kwenyukela uMayekisa noNhliziyo ibona benyukela eNtabaso noNhliziyo noMayekisa mhlawumbe yena waphelela eNtabamhlophe ucaca ukuthi waphelela eNtabamhlophe yena akafikanga eNtabaso abenyukela eNtabaso yoMayekisa noNhliziyo wenyukela entabeni la benyukela lapho ngoba cishe ukuthi nalabo amazinda lokhuzana abakhona la amadlinza abakhona la ngokumlando lana linqo njengoba likhona nje likhona indawo ezikhombisayo ukuthi lapha yazi khona indawo ngale eyikhombisayo ukuthi kukhombisa ukuthi kwakuwumuzi lo kwakuwumuzi lo khomba ukuthi lapha kwakusibaye khona indawo ekhombayo ngayo ngoba nakhona la phezulu la emancuweni la kuney'ntengo ezikhona kuyakhomba ukuthi kwakungeli inqomo indawo yakhe indawo ayakhe entuthuka kuyo le iy'ntengo wayezenza ngamatshe hayi kusho ukuthi wayedalelwe uNkulunkulu into ayedalelwe uNkulunkulu ukuthi kube kanje ngoba wenza khona akekho umuntu ongenza into engezamatsheni shuthi uNkulunkulu wayemdalile nje wamenzela yonke into ngoba uNkulunkulu uma umuntu engabulali ephilisa abantu bakhe uNkulunkulu uba